Sisha ikhephi manje. Vele siyageza ngo-12 nje idaka mfethu. Umuntu ageza ngo-12 mfethu. Asenginyanyisa. Ni-cooking uyaphila. Umuntu vele sizogeza ngo-12 nje ngingazi ukuthi udawini. 12 mfethu. Yilo move. Awulele ya ngilele bafi. Ade ngiqeda. Kade ngisabuka la ibhola lani. Izinto ihamba kanjani? Insizwe kuyayilungela noma cha. Okay, cela ba serious. Tuba. Okay, cela pause. Hey, cause okay, cela pause. Ngixolisa bafethu. Cela pause. Ngaphila njani man? I was expecting a grand entrance. Lutho Nkosi yami, grand entrance. Kuna ukugeza ngo-12. Why uvela usugeza ngo-12 wena? Sesifuna ukuyochama thina manje. Ulechama kuni. Manje uzowina malini ngokusho nje. Sikubuzile. Akondlo lethu uphuza ikhephi. Cabanga. Lalela mfana anti. Ikhephi awuyazi wena. Akashayiwe ngxolele uba kundeni this time ish umthweni musukuforce malume ay Natasha where are you musukuforce malume angithi yabo indlela ongasile ngayo umdala kodwa ubiza umfana omncane ngomalume. Umfana omncane umbiza ngomalume angithi yabo ukuthi ubani noforce qeda isikole mfana qeda isikole athina ama exams lapho mfana banqaba ngiveza ikhephi la bang restrict ukuthi ngiveza ikhephi ne restriction nje manje ukuthi ngiveza ikhephi. Ishisa awukabi yami kaphileka ubani manje lo ngithi usizwa makusizwa send uyaphila. I saw you Monday go Smith Street. Monday. Why uphansi namhlanje? Okay good. Guy, stress sendete sebhola wethu. Ekuningi vese kuningi kodwa ke iPV yakho. Bekuyi once off phela mfethu. Once off thing leyana ngithola. Amehla amabomvu mfethu bazongirestrict futhi la. Ngivuke early mfethu. Mina bafethu niyazi ukuthi nginenkinga kamehlo, yabo. So ngivuke early namhlanje. Mangivuke early kumele ngisheshe ngilala. Stress ebhola. Awu
bafo ngiyasho yena uyabuza shuthi angizwakalanga mhlambe mina okay yeah I had football stress, soccer stress. Moses ngesi bafo phila hello uyaphila Mageba bafo kuyaphila yes I was working with my twin sisters down. Oh yeah bengisit down nje everything ngije everything ngani manje kumnani makusho yena bafo mhlabe phela njani kuyaphila njani pho kumnani makusho bafo shuthi phela sana ngoba kazi mina manje ukuthi ngithini ngoba ngiyamtshela yabo khawuyena ngimfaka lo shona ayihlangane emabhidi man emabhida Peter bafethu kudlala ini yazi belokhu ngiyibuza cause angibuka kulala cause kuhlasela imoya yasebusuku okay kabe yami okay cha ukuthi namhlanje phela bengiphuza ikhephi inkunzi ngithake ngiyispoil inkunzi yami ngithenga ikhephi yabo phela ngijwayelanga lento lena yabo manje nje ngithake ngiyispoil ngizondle bangirestrictile ukuphuza ikhephi la shuthi ayivumelekile itiye you can't have stress bro uma uyiplayer qale nini ukudlala idisk aqala ukudlala idisk awusangikhuluma ukudlala ibhola ngikhuluma ngebhola libukayo bafo ukudlala idisk ngiqala eprimary mina bafo kade ngidlala ibhola kade ngidlala ibhola bafo mina kade dala yikho ukuthi sekufika matric ingayiyeka indaba yesikole focus esikole ingayiyeka indaba yebhola nje la focus esikoleni qeda matric ngaba ne gap year ngihamba ngosebenza ngigcwalisa ngithatha ngakhala this Tobriza angiyi ngenxa ukuthi hawu imama phela last year khala kuyahamba nje lokho siyangigudla manje yabona nina nizohamba nina niye khona mina ngizosala no yabo ngizosala ikhipha ikhala kanje manje shuthi manje mina sengave ngithenga ubhomu wekhipha kanti unjalo umshita iyazi mina khona la ngizosala khona nina amanzi abandayo bafu amaphuzu amanzi mina bafu amanzi sungavela usuke nje uphuza amanzi kunjani ubulima today buhlezi bu-on 100% ubulima wesi njengamanje ngibuye ngobulima bekhephi abanga ngithini mfana ka-anti lalela ungayiphuza lento le usahlala kini uyiphuza ngomlomo ngeke u-anti uzokuthethisa ethi thele eglasini lalela mfana anti ubulima into esagazini mina mfethu ngubulima wolintshi yinda i-tropical phuze ngamakhaya bese ngithi lo sakazi ibuye cabanga uyinkalankala ngiyabonga bafu ngiyona waye ngibheka nje ukusho mina yindaba kunani cabanga sacela imali yesinka kumawakhe mfana lalela mfana kanti masoto beyaphila Tobriza lala ngigcwalisa nje umgqibela athi ngibuke mina ishendisi yami namhlanje lesigaba mfethu babhaye aphe fona phansi emtuba yimi lowo osematuba namhlanje lesigaba lesibili
i4 namhlanje i5 5 6 7 8 9 we yabo ukube lento yami iphela ngeyi ukube lento yami iphela ngolesihlanu bengizoya kugcwalisa ngeke uphuze lekhefu sondla ngeke ungayithenga kanjani wodle waphela zobe ungenamali Sobriza kalala bafethu. Akalala. Ebhuti bakuzondelani vele. Bakuzondela ukuthi ngiyaphila bafa. Phela. Ukuthi anguyiseki. Sidalwa. Anuyiseke bula. Uyawudlala ukhephi ke. Iyawudlala mama singokhephi. Singokhephi. Angidakela nabe i-restriction yani lena. Your live restricted for some audience. Your live contain themes that may find. Yabona musukuveze. Oh isigubhu man lesi. Eish. Yiso lesi sigubhu man. Oh they think it's alcohol. Oh eish bengazi. Grocery uyithengile noma sewudla kini ngisaseThekwini nje mina nakhona futhi mangifika ekhaya ngiyadlula bafana yabona njoba ngihamba manje njoba mangifika next week ngiyahamba ngekhaya angisuka ngiyadlula ekhaya sengaze ngibuye January ngiyacruiser ngidla imali yesondlo ukuphi netheku ufuna ungenzani Sobriza ngicela lala I invite you kukiswa uzokhuliswa noma uzokhuliswa Beltane uzokhuliswa ikithi 2 weeks back bengisekhaya mina 2 weeks back kusho liphi ki ngaba ngayekhaya mina oh we 21 zobe ngilungiselela ke Mandeni mina ya 21 ngizobe ngilungiselela ke Mandeni uyamulo IRK so uma kumulo IRK ubeng-inviteile ukuthi ngifike so hey yabona umuntu samele ayijonge lifaka amacici ya siswami unenkinga yini uyibeke la futhi uyibekela inkinga yakho yabona umuntu okhala ngokuthi ijonge lifaka amacici ngeke ngibonga ukuthi akawazi amajongo yabo futhi umuhlala kithi le eMtuba bhekele kohluhluwe hlala amajongo ke lo afaka lamacici ngogqinzo yabona lawa okay abawafaki kufaka lawa ngogqinzo icici nje nalelo lesindawo leli abanye bafaka naleli elinesiphambano la anisho lutho kodwa banakho umuntu efakela kanje yabiyebe ngithanda ukukhuluma mina bafana ngene ngilawula mina isiqhaza kulona icici kumina icici ngene endlebeni angisho nanga ukuthi uba uMankosi isiqhaza uthi isiqhaza mina kodwa maybe nge-English u-earring lo Mankosi
ngicela ungitshela isichaza nge-English ukuthi yini njengoba uthi lokhu uma ukuthenga esitolo soyibhala ukuthini phela ngangalithenga lelo cici mina libhalo earring yini le earring Singisi bafowethu sifunde Singisi bafowethu mina Singisi ngasifunda as first additional language ngasifunda as a home language so khehla uzolimala la kimi uzolimala cabanga kuyi-blessing kanjani ukuthi isingisi usifunde nge-first additional language uphinde usifunde nge-home language indlela zonke sazi indlela zonke angithi phela kondlo omnyama awuhlangani wena uma ukuthi ufuna ukubuza izinto ezikanjalo itholele yakhe ingane bese wenza lokho awuhlangani sidalwa khehla lami yabo awungeni ngiyabonga zi clock that's ngizokuzwa kanjani uhamba ngemali ungibiza ngogorgeous mina ungangidakela yazi sisi ngangidakela mina nalinge ungidakela ungibiza ngogorgeous inxhaphazi yazi bethu umuntu wethu ngokuhlekela abantu ko TikTok abantu bameyisa umuntu okuyisa noma yini yazi uthi ngixoxela indaba mina mfethu ngeke ungibone ngisukela umuntu khona omunye ugeli la ku live omunye ugeli wasuke ngoba umuntu masefikile usuke sefikile mfethu kuthiwa ngokungibiza ngogorgeous wejabulile khona omunye ugeli wase PMB ngeke live la ngakusasa ngizohamba ngiye ePMB neDUT wathi ngasho ukuthi ngizoye ePMB wathi ugeli ufike sokubhaxa akasho ukuthi ngizokubhaxa wathi sokubhaxa yeso ngathi okay siswami ngamfollower yeso ngimfollower same time ayinawo ngathi asanda hlomuka usuhleka into engapheli manje walokho uhleka into eyodwa usho ukuthi uyikopishile lento uyisa uthi gorgeous sengimubi ngaleyo ndlela ngibizwa ngogorgeous wasuka ugeli yezwe sengifikile phela mina sengifikile eDuty ngembhalela ugeli yezwe ngembhalela ugeli ngithi inkinga bazogcina ukuthi gorgeous la mase ngibona umuntu uthi bhuti mase ngibona uthi bhuti live mase efika lana uthi gorgeous weyisa ugeli ngithi phela uzophinda lento wayisho yezwa wasuka ngambhalela ngathi girl sengifikile phela eDuty and ngingase gateini ngizokulinda lapho ka wabhala imessage fast wathi bhuti wami bengidlala mina uyondla ngathi hayi khuleka ngisho ukuthi ngizokwenzani ngikutshela ukuthi sengifikile wozongibona ngithi buthena khonto ofuna ukuyena wathi hayi bhuti wami bengidlala mina hawu usuyadlala manje wena ku live kodwa athi ukhuluma uthi nizongibhaxa sengifikile manje PMB ngithi sengikhona phela woza ngamtshela athi ngisegate mufike egate ngigqoka impahla ezukuthi yezwa ngathi woza du umuntu gcina ukukhuluma ko social media la live yini inkukhu enqunya umlomo yes Sunday thank you uzobhaxa kazi ngeke balunga
Ayi, sisishaya mina nkabi yami. Uyariska yazi. Ewaba kwaseMatuba mina. Wekhazi. Bona ugazi la. Wekhazi. Hey laba bantu laba. Mina mfethu ngeke ngilokhu angishayani mina mfethu angisukelani isidalo angikwazi ukulwa. Nawa mbiza ngoba intombazana kuba umfana nawe buzo. Lutho mankosi. Lutho mankosi. Mina angisukelani kodwa futhi ngeke ngenze next. Next. Ishuwo wethu. Yo, what up? Mfethu ungayiphuza lento mfethu usahlala kini. Usahlala noma wakho uzoyiphuza kanje. Yini le? Kuyashiya ukuthi wenza izinto engekho right wena. Kuyashiwa hayi banamanga bangiphuza ikhephi mfethu ngoba naku sengiphuza ikhephi mfethu. Oh, Kumele ngiphuze ikhephi mina mfethu. is it wrong? No. Is it wrong? It's not your fault. So I don't deserve good things. You don't deserve rich things. Is that what they're trying to insinuate? That's what they are saying. Shuthi mina mele ngihlezi ngiphuza umpupudla. Like, all the time when it's not healthy for you. How? It's not rational. It's not rational for you. I must try new things. You know, you must explore. Yes. Mm-hmm. So are you good? Yo, man, you're young boy now. Like, even my skin is speaking for me, you know? I see you. I see you. I see you. I know you do. You're happy. So happy. Hey, Vince. Kachampisa yini? Aye, ngiyasmile. How Jesus? Kachampisa yini? Uyamuyizela amanda. No, ngingachaza. Ke ngama ngingachaza kuzobe ngathi. But it's fine. Yeah? Amanda sinejola ni. Siyajola. No. Amanda yena umjolo. Ngabe usuyazi angijoli. Nathi asufuni nje. But the experience yakhe ebhedaya kusho ukuthi nami kuzobe yami. Angisho ukuthi Dala mina ungangithini mina mfethu ngithenga imbali for the first time. Yeah, that's the first time yabona ngoba uthenga ngisho imbali I know ukuthi Lalela. koni kakhulu. Angithenge nomba phela. Ngiyakwazi ngeke uvele uvumbuke nje first time kunoma ubani like Yabo? doesn't make sense. Clean. Xa yukona ni. Kazi. Sithenge imbaqa abantu njengoba. Ngiyakwazi. Njengoba. Kasuka ngathi yazi mama ufunani. Yini ufuna Mama. What you want, mama? Ufuna udlaphi? yabo? Washo. Okay. Wamhambisa. Ufunayo ngizokhokha. Ayikho limit mamas. Ayikho limit. Swipe unganaki. Swipe. Angiswipe ngiyathepha. Aliphathi ikhadi. Angisiwa ama 1K. Tin. First time. I got nothing to say, nigga. I got nothing to say. Cause like, you know what I'm saying? You feel me? I feel you deep, dog. I feel you, man. Namhlanje khona ubhizi. Ufuna ukuspoil. No, not. Ngispoila wena-ke manje. Yes. Resulta ngifike ngilambile. Serious, Jack. Angikho busy serious. Serious. Kodwa ade ngifuna khona le ntombazane uba onela noma onelo zoko ba oseke wenza
She has been making videos about me. That's what uhlala la ngase-duty. Kumele ngimbone to make videos with her. You know, just to get an appreciate her for Yeah. So usho masu free mfethu mina vele ngihlezi ngi-free. Kusasa yini engizoye angenzi lutho. Hlezi ngenza lutho. very. Yazi bese ngihlezi mina ayikho into engiyenzayo mfethu. Qala nje ngidlela imali yami. Ngadlala kunamali. Sinamali. Ngidlela imali yami. Bese ngoba ngesigcinisa iphuwa sokuthuthuka. Kuwa mfethu. Phuza nje amaphepha sithandi. We babo. Ngizosho ngathi ikhephi ijuice nje. Ngiyadlala njalo ngaze kuthiwa Ekhumbula kuba uthenga le ncane ujathi uthenge le nkulu. Bomlord. Oh, usho McDonald. Uthenga it was like it was what? Mfethu ngathenga ijuice ley'ngane le cartoon ngithi ngithenga nje le ngengilazi. Yes. Qeda phasha amahlumi azothi mfethu abantu bazothi mfethu aba. Athi ijuice yengane phela lokuphatha esikoleni lana wethu. Mfethu. Kodwa ke ngihamba no-Amanda naye akangikhuzi. Mfethu wena nje take part of ama-orderings angibona aphi mina. Ngaphela wena uthi I got this. That uzoflop. Manje sengiyazi. Inkinga la eMcDonald bangibhayizela la njalo uma ngiyekhona uma ngihlezi ngidownloada. Uma ngidownload i-app yakhona ngifuni le app man. Awuyifuni because Hayi. Iyahlupha ihlezi sendelana ama-message angifuni into ezingisenda ama-message anganasidingo mina. Excuse me, ivale phela. Ngiyayidelete. Sangithi uma usuyidinga uphinde uyidownload futhi I do that every day. So much admin, bro. Yeah. You know what I'm saying? Then you can simply just go and mute the notifications or whatever. Yeah, ne? Haha, I'm not spending next Why? week. Yeah? I'm not spending the week here. I'm not going to be spending my birthday at home. Where you going? I haven't confirmed yet, but I'm not going to be at home. Man, boss. Yes. Mali bafowethu linini kuyani nemozimapite yini leni sibinga le weekend noma angazi ibhola kodwa khona I think something like that. Oh yeah, I remember seeing ukuthi kuzobe kune-match. Qinisho bafethu lapho kuma comment. Isingisi singaka asiphumi nami siphuma ku-Amanda I mean. Hayibo. Ngiyabonga Nkosi yami ngoba ngifole kushayo ngiyazi baphuma kuwena I know. Ngiyabonga. Pirates ne-Bay. Pirates ngiyazi ukuthi ngiyakhumbula ukuthi Pirates edlalayo. Oh, This week angeke i-tight kungayifakanga i-tight le game le. Le namhlanje vele siyayiwina. Hambe kanjani kulawa ya? Lawa bese kushode yodwa. Shode yodwa. Baby. Kanti uthi yini ngiphuza ukhiphi? Kasho sishashaphi imali wena? Uma mpara. Awe babo. Awusiyabonga ngiqinisa. Yeah, eish. Abe ngifuna ukuthi ke masimaphedi ngebuye ibhola. This Saturday or next? This Saturday. Yeah. Probably this Saturday. Hey. And futhi kunegcwalisa. So ngizodistracta ngalokho ukuthi ngingayi kugcwalisa ngebholeni. Hawe. Igcwalisi laphi kanti? Last day bingakuleli ground le rugby khona lapha ngasemapete. Cishe Kings Park damn. Cool. Hey, it's Kings Park. Kings Park. Lapho. Uzobila lapho futhi.
Oh manje wena Abazoba khona kodwa futhi yeah because indaba ayisebenzisa and futhi yevulekile. Evethi yakunetshebe manje. kahle. Intshebe yakho inamahloni, inamashayi, ibona uwewedwa. Ibona udali mase sondele eduze. Wee, Ukuzwa ngawe. awusazabe. Awusafuna ukuzwa omunye umuntu. Cela manje bami ahlale kuye. Ngivele ngizwe ngawe. Mase ngithile kodwa ngikhona khuleka. Ngikhona. Ngiyabonga. Thank you, Jack of all trades. Ayo baba. Animkhuzeni ngalapha, animkhuzeni. Yelwa imina. Kamnandi nje. Kamnandi gazi. Eduze. Aw. Umjolo. Sihleli sanibuka kuma-sidelines Azoke he. Sihleli sawubuka kuma-side. Wena wena. Sihleli sawubuka kuma-sidelines. Ngisemathandweni, ngisemathandweni ngiyanithanda nonke. Nina nibuka live wami. Ngisemathandweni nani ngiyanithanda nonke nibuka live wami. Lawo mathando la. Ngisemathandweni namathanda kwena. But wena uthanda indlela noma nayithanda noma u2? Niyakude. Wena uthanda indlela noma nikude nani nje kahle. ngiyayithanda mina ne. Naye uyayithanda mara. Ukuthi ubuye ebe nama doubts ngenxa yokubona izinto engizenzayo. Yebo. Uyangabaza. Ungaspeedi, ehlisa umoya. Ehlisa umoya, isendlele. Hello. Efunayo. Yabo ngithi akehlisa umoya. Nami ngiyanithanda, siyakuthanda nathi. Yabo. So emtshela ukuthi mamazi put the head down Nkosi yami. Phansi mamazi. Yahe. Nanguwese ngapha futhi. Uyahlupha lo ade ngapha. Umthetho wakhe. Ezothi ngizokuthanda namuhla nakusasa. Naphakade. Uphuza amakhephi wena. Uphuza amakhephi wena. Naphakade. Nasiphuza ama-knickknacks. Udla ama-knickknacks? Bana ngeke bana. How? Apa sumpah sasa phela bese. Siyabuthenga utshwala lapha ngiphuzi njalo Nkosi yami. Silobole asiganiwe kasakile emakhaya. Awe. Asondli nabantwana. Mana. Hayi ekusila we. Anothuka namhlanje uzothola isoulmate lana. Bathi ngicula mnandi. Konje becula yiphi ingoma? Cela ungikhumbuze ukuthi becula yiphi ingoma. Babazi ngikuculele. Ngathi kuyahlangana, ngathi uzomthola uSpar kuyahlangana. Oh, yehlisa umoya ngisendleleni ngifuna lo. Ayakuhlomekisa. Yonke into ngeke ngize ngilawulo wena ngoba nakhwena ugonzi nakufanele silithole. Yonke into oyifunayo vele nguleyo dala ngithandana nawe fusenku yehlisa umoya. The song is from me to you. Hayi wena. Putin shower. Bathi ngathi unegwiqi.
Phela vele nje nomona cause vele angenzeli nina. So vele ngeke nizwe lento ebonwayo lo muntu engimenzelayo. Yabo leyo nto. Sishada nini? Nakusasa uthi uzoba lento edingakalayo i-witness. Nakusasa 75 rand mina nginawo singahlangana kusasa eHome Affairs. Yazi mfethu ungayazi umuntu ngabe uyashada. Manje ke ngidinga imoto eqala, mengithola imoto eqala. Yani imoto. Sengibayekile dala vele ngeke baze basise ndawo kulolu hambo lwami nawe. Ushada ungenamoto. Futhi noma wena dala noma ngathi angimiyeke nje futhi uthi ubafo lolu thando luthu ungamiyeka. Never. Nami sengithi. Ngikhala kuwena nje every altercation nje ebheceleni. Kusasani. Kuthi balungile basena. Ngisho nangu hethi nangu sena. Ubona yedwa lo. Umbonaphi ngoba nangu ngalawo he. Umbonaphi usena ukuthi nangu. Badela. Uyasihlanyisa wena he wena. Ngisubhana soba namathatha afana. Atembe hallo. Ukhobile ngepokoza lakho. Ukhobile uMatembe ngepokoza lakhe la. Oh sena. Sena wena ngisamfuni sena. Sena wena ube nezimpiko mfethu. Usenesoka mfethu sena. Unjani? Usenesoka mfethu sena yo. Manje uhethi mpo? Mfethu ngagoa. Hey, but because of what manje why? Ukhombisa ukuthi usene. Awazi? Hey bo. Ngaze ngikutsho. Akaze ungitsheli, wangifihlela. Wangifihlela. Kodwa ke sengiyazi. Noma ngasho sengiyazi. Angaheta. Ngampilo ne. Yena mfethu. Kodwa Lapha uposte ku status akangifihle mfethu. Akangihide. Ayikho la uqampelana manje ngophele uyazi ukuthi ngongiheda. Uyaphila. Uzenza msulwa. Man. Manje ufuna ngihide wena. At least akangihide why ngibona. Wena ubumhide noma kukho ubupost. Mina ukukho ebengikuposta. Manje nawe ubufisa ukuthi kube njalo. Yeah. Manje wena ucabanga ukuthi emuhle kanje ucabanga ukuthi nje noma ufuna uhlale kanjalo ucabanga ungaboni. Mina nginezithombe la mina nginosena sothula wena awazi kuningi ungakwazi wena. Nazo thula. Yabo kufanele abantu abakhuluma indaba zabantu bengazi. Umfakisa Vele ndiyamanje ngithi uzogxeka la uthe muhle kanje. Ngiyabuza. Ngoba nakho nginje mina, ngoba nakho nje. Kahla ukho indaba zami. When uthola ama-comment ku-live yakho, oh my crush, oh my what, oh my hui, hwararahwa. Ngeke phela ushuthi umuntu engaba sorry ngelanga shuthi ngabe isifebe sendoda phela mengaphendula wonke umuntu mengafuna wonke umuntu omfunayo. Kahle my point is awukho ke nje. My point is that ukuthi awukho nje. Sebalekile usena ubalekele indaba zakho kuzobe sengifonela kwa WhatsApp uthi baba. Phela ufuna ukuthi yazi uthini ngavela ngisuke ngimlive mina usena ngipost izithombe zami naye ngitheke yena ngimtheke. Hawe babo. Bitha ntontoni. Khaninywe phela sena ubone ukuthi ngikwenze.
awudingi akayibambi weke akayibambi ukuthi kahle kahle I'm complimenting him akafuni nginanama voice notes athi ngowami wena ethi bayanginyanyisa laba abantu abakhomentayo lapha bethi ngiyacrush ethi wena ngoba voice note ikhona kusho senaloko ya wayesho njalo engakajuli akon AI mhlambe shuthi phela u-inbox wethu u-AI thank you I was just asking kanti ngiphendule kanjani ngomphendule kahle nami okay continuation ba manje lo engajuli abang kade ngena nami ngithe ngakutshela ngaye lo wathi hlala endlini yezi camp uhlala endlini akhumbula ngithe screenshots somuntu kumina ngimbuza ukuthi mina owayesenina ngisengizolokhu nje wathi hlala endlini ayeza amakhempu ngenxa yokuthi ngini yes sixhaphaza wesixhaphaza kakhulu xhaphaza to the core vale it's fine lapha ngokuhamba amakhempu guys ngokuhamba amakhempu kodwa uthi ngihlala ekhaya yeza amakhempu esesavelela uma we babo because uJesu kawadla ngimtshela uzowadla wavale manje kusabe ngihlafune ngephisi wavale ngiyabonga bangifolosha inkosi yami uzowavala Dibusana yeah Hey. Big mama, are you good? It's alright, hello. You something? I'm good. You still can't hear me? Ngiyakuzwa I'm mina. just wondering this. So Sean. i-ego nje Bro, yazi ngikuguliswe mfethu belithi. Yini? excuse me saphila unjani Hello. Yeah, mom. Kosamni ngixolele ngisacharge mina. Yazi. Oh, yeah Ntombi. Hello Ntombi. Hello. Ukhuluma isiNgisi noma? Go to. Kuzoba nzima. Mama sikhulume ento yo asikhulume don't talk. Yeah, awu manje Amanda yabona Amanda usengifaka ingozini ke manje. Useyabona manje uyangisidakhe Newland West. Semele manje mina ke manje ke ha. Uma uhlala lapha? Hlala eThekwini. Ngiyakwazi ukuthi. Ngithanda ukubona. Dead. Ensukwini noma last month. Ngihamba naye. Uhamba noba? Uhamba no Amanda wabona mina? akhumbule inkathi uzongibona imangwaya akhumbule inkathi uzongibona uhamba ubuye ko-practice udlala ibhola lo muntu engihamba naye-ke ilo Oh. Ngithi umuntu engamazi ecishe ngagadla man. cishe ngiyakwazi ncane ubususheshe wathola Uyiphatha kahle. Qoqa
Eshuwa usho esh. Uma unenkinga yesound akuzwakali kahle hle. Hey. That's what I'm trying to fix. Ne? Okay, isingisi eceleni. Okay. So inkinga yami la, nginenkinga ye-sound. I don't know what's going on. If ngi-live ngedwa ku-TikTok, abantu bayangizwa. But then if ngi-live nabantu, abantu abangizwa, I don't know what's going on. So inkinga yami leyo. Nakho If mos. anyone can help me, like please, then like trying. Oh my god. Uyalungisa ama-sound, wenza i-sound wenza i-sound engineering esikoleni. Ungikhuza kusami. Wenza i-sound engineering. Ama-house codes uyawathatha. Angithi that ngithi mina uyawathatha wenza i-sound engineering esikoleni uyawathatha ama-house calls. So he's your guy. Ngikushiyela inamba ku-inbox mama. Yavele Yini manje yahleka amanje? hayi bo ngihleka nento yami lana engiyibukayo. Why manje uthi? Why uthi? Ngihleka nento yami lana mina. Uyabona ngibheke phansi. Ingileke lapho phansi. Hayibo cishe Hayi ngakhuluma kunethi manje eningi. nethe ngiyachoma manje. Yini leyo? Hayi bo akulutho. Hawu. Wow, sexy chocolate. Fune bethi imanje abantu hawu. Hawu. Ke ngikwazi ukunitshengisa. Bazothina abantu. Bazothini nje. Hey, yonke imoto iyababa batshiwe. Hawu. Uhlezi ungixolele guys nakazi. And One thing about you, when I see someone else speak, the good thing is the game. Amanda. Uyangizwa? How? yeah. Indaba. Khuluma phela. Mina mama Nje. ngiyamemeza mami. Sorry. Sesajwayele isidalo. Siyafana kodwa memezwe mina. Hayi busuku. Yeah. Ubuthi naye ucucuza. Imagine the comments. Nakho kuthiwa nizwa ama-comment. Uba uzwa ama-comment? Funda lapho. Ngizansi kwethu. Ama-comment akho asiwaboni thina. Asiwaboni thina ama-comment akho. Umuntu ubona wakhe. I hope you understand that manje. So nguwe koziba ama-comment. Yeah, basho wena basho Ethi thina. ngizophendula phela nina. Awukanti asiboni baphendule. Bathini? Usenade la yazi. Kade lazi na. Uthwane? Ngi-adorable mfethu. Sinto etheni yami. Tshela ukuthi abayifaka ebhenki adorable. Yeah. Sasa ifethe yazo. Yeah. Nestress nesidweek. But Yini next stress next week? like I have to do a lot of things. You know?
for next That's why I weekend. didn't have time. No. Bazama ukudayisa. Angazi ngidayisani kodwa ngizadayisa guys. Awufuni Ziningi izinto ey'dayiswayo la eThekwini. Awufuni Ziningi izinto ey'dayiswayo. mina angifuni any Good. ngiyazi abantu Esiyidayiswayo. labo nto ubuzoyisho into engiyifunayo vele ngiyazi ingakho usuthi lutho. No, ingomgqibelo. Ingomgqibelo. Yazi into ebuhlungu yazi into ebuhlungu la yenza ukuthi ngiphume kule live ukuthi when I speak aningizwa so manje ngiyangizimba which is sad. Ngiyakuzwa phela manje. Sesiyakuzwa nawe hlala ngathi ungahlala nge-angle. Mina mangikhuluma nabawu-2 when I'm trying to like speak aningizwa. Okay, Siyakuzwa nje khuluma manje. nawe. Ingoba ngithule. Ngiyakuzwa nje. Asazi sisi. It's fine. Angisazi, ngiyazi angisazi. Mane ngenkathi khuluma. Ngithanda esidayisana because kuningi okudayiswayo la eThekwini. There's ama-iPhone. There's amateka ngofake. Yeah. Uyaliqoka nje leli lodwa nje wangipromothela lona uyaliqoka nje. Mina wena awudayisa amateki wena. Awudayisa amateki wena. Awudayisa amateki wena. Oh, Kadla. amanda kungisho neyodwa mfethu into wakudayisa. Ngiyadlala. Dayisa lama orange Lama orange. Lama comment lapha yahlupha. Ya shana ama orange yebo. Yini bengisho konje? Mathe Oh, nenyama yomlenze. No, it was not. Abona ke lezo ngenzela imali serious. It was not me. Akayazi ke inyama yomlenzi. And futhi Akayazi. like amalanga amaningi angiwathi yini. Khuluma nama comments nje. Wakhuluma nama-comments akho uzothi kodwa lena smooth. Uzodayisa mfethu. I'm so sorry. Kuthiwa ngibe i-bottle girl. And then Sengikuluphele ngengisalungu. awufuni Sengikuluphele show zami impilo engcono. ngengisalungu. Awufuni show zami impilo engcono. Ayi ngeke khehla ngeke. Kodwa ngeke khehla. Awufuni zami impilo engcono. Wena ungazama wena you can do it. Mina ngengifeeds. Why me? I'll just let go. Why me? Adu J. 50 rand mfethu Snoop mfethu. 50 asikho 50 rand Snoop. Imalini? 80 rand less. This is the cheapest I could find. 80 rand Snoop. Yashi mlambi yapili. Khala ngo-85 rand. 80. Angeke ikhanda kuze ngenze next week. So not like Dala nje mfethu asinamali mfethu ungalungi mfethu. Akuze kube ukhula mfethu lapho. uzukube ukhula. Yo. Awungeke ketho. Mfethu yabo mina nje bangikundile manje. Ngisagunda mina. Ngizobe rural area ekhanda. Sengiyoze ngigunde ngephathi yami. Ngiphathi. Ya nge5 so ngizogunda nge4. Mina vele angengituke. Uzo-install next week. Upik mama makhaya akakiphi? Noma akanawo amakhaya? Unawo. We Asescourt asikuzwa sis. Asescourt kodwa. Escort Escort hayi Escort phela ngeke ukude nale.
Some promote party yami mfethu, ufuna promote event yami mfethu. Oh, ingakho umbuzo uthi-ke useduzini. I-house party enzima kanjani? Ngabe ngiyaya. Kuthiwa mina House ngifuna party baba. House party. Yeah? ngathi bengizophopha manje angifune but it fine. Awufuneki? Izobike bro umtshele Tubes. Ayikho Izobi ngasekhaya. izobe isemthuba. Imtuba. Ufike lo baba nemtuba yona. Kungihlala ukuthi bengaplani uku-invite manje kinga uyafaka. I'm in Durban. Yakazi Mtuba? It's 3 hours away from here. 3 hours. Same as the squad. Ingase ingakumhlaba yalingana kanje. Nakumanguza kanje. Ngiyadlala. Ungafika ni kwa Mtuba wena. Escort, yabo escort naseMtuba kukude kabi. Hayi plus bona nami ngikwazi ukuba seduze. Kude. Ngathi engakwazi Mtuba uzofikela ubani engakwazi. Kona-ke. Because bakhona abasuka eStenga. Ofiche buwesimanje isitenga ngicabanga isikhaweni-ke mina. Bakhona abasuka eSikhaweni, bakhona abasuka eMpangeni, bakhona abasuka eFirstBoy, bakhona abasuka eStenga. Ebhezi. Mfethu, Habe. ngiplana Indumezulu baba, Indumezulu. I'm there in spirits. So, abantu bazoyisukela. Bazoyibona. Means of transport bazozibonela abantu. Then location. Okay. Bakhona abafune ukuthi behlelele i-transport ngenxa yokuthi baningi. Ngase ngathi okay it's fine. Akube ukuthi it's much cheaper kube cheaper ekuthenini ngibahlelele mina. Kodwa bokhokha phela bona for the transport. Vele phela standard. Mina batholele affordable then basuke ibalande ibalethe lana izobabuyisela futhi kanjalo. How many days nina It's one night. Esasiyenze ba. Sesengashaya 2 days, saqala ngo 2 days. Yabo. Kuukuthi u2 days sawushaya yawo abantswempu. Bese bengihlele ukushintsha ilocation ne from eMtuba to eMpangeni. Yabo. Of which okwenza ukuthi abantu bebeseduze kakhulu because eMtuba kuqhiyile. Yeah. Ngabe ukuthi ke izinumbers zezindawo lezi abayisuggestayo ngiyazama ukuyifonela ayitholakala. And khona enye ke labo shaya indle uba 8 room. Nxa kuthiwa inama bedroom awu3 noma awu2 lapho. Kahle nje big house mfethu. Yabo? Inkinga kuona bathe badinga abantu abawu12 manje 12 mncane ngabe. Yeah, plus. Manje ngabe u12. So ngasho ukuthi hayi ngiyabonga. So we look together like charm. Mina Hawu muhle wensizwe. Hayi muhle. So fana nami. Oh God. Kodwa ngifuna ukubuza ngifana Amanda mina. Chaza big mama. you guys look alike. Ngimtshelile futhi nawe ngisangimtshela futhi Amanda ngathi ngiyafana. Uba. Yeah. Mina na Fani. kahle indaba anti mina la ngizumbani nini wakhala ngathi ufana nami nje. Mina ngifani namuntu mina. Mina mfethu nginqaba ekhaya ngisho kuthiwa ngifana nobaba omncane. Ngiphikisa ugogo mfethu gogo.
dlala ufuna dawo ufana muntu mina ethi ubaba eqhamona ethi ngithi baba dlala mfana muntu mina angivumi-ke mina hayi ngiyakuthuka nanokukuthuka kodwa phela wena ngeke yabo kodwa nje ya phela vele like ngeke cause yakhumbula le yankabi kwakuthiwa ngifana nayo leyana ngagcina sesixabene egowayo nakhona Wespa i-comment yakhe ayibonakali hambe i-comment angena ngale ngayilanda fresh inkabi wathi come here hawu yaxolisa yaqala yathi ngiyexolise yathi izozwa ngabalandeli bayo ngathi sengingenile ku-live yathi ngiyaxolisa hawu yayihlanyisa vele yayihlanyisa hayi uthi angeke kuya kithi ngeke khehla ngeke never uthini kwa asikuzi big mama Are you comfortable ukuthi ngibize igama lakho leli langempela lelo ngilaziyo mina? mina nginendaba ngibizi kodwa phela lokuhlala ekhaya lelo gama kodwa ungangibiza ngalo Ayabhekela ama-drugs la emalazeni because mina ngiyanikhozi kuthiwa no. Ayabhekela ama-drugs la emalazeni. nangu ungakade phuza ikhephi manje uthula kwakho awukho safety ngenxa yokuphuza ikhephi ubephuza ijuice kwathiwa yikho safety ngizokuzwa kanjani siyaqoqani baba suzowadla kusasa ngisuthi mfethu ngithathe ngathenga nama-wings kamncile laphana amnandi kanjani sayisavelele le payout ziphayawuthe sonke ngenkani phayawuthe sonke ngenkani ashem unini konjani kutshelanga I did worse you did worse how now ukhuluma uma ngiphuma la okay ziphi worse yazi i-risk taker problems always namhlanje mfethu ethi nginenhliziyo encane engaka ngenxa leyo risk ngibuka nje ibhola inhliziyo ithi ukuthi ngihlale phansi ngilalele mina ukuthi ngithini. awuthweke phela mama Uthi ngizovele uquleke uzoquleka usebusuku manje ngizohamba ngilala mina. after konje uthini leyo challenge 360 i-challenge leyo mama No, ngiyasho ukuthi inzima lento ozosuke uyibone so mina ngithatha ukuthi i-challenge leyo ngizokuprova wrong ngifuna ukuprova wrong uzayithatha nje challenge. sangivalela isule ukuprova wrong Uthi neshawa ngiyakuphikisa nje mina ngiyakuphikisa lokho kushoyo bengifuna uyibuyisele eceleni into yakho. iyaphi eceleni kwaphela nayo la phambi kwethu i-right ihlale phambi kwethu Othi ngikhuluma iqiniso kodwa kwami ngineshwa. ngiyasithanda ishwaba mama sangi-explainer gibela phezu kombhede sibona dala phezu kombhedi akuzekwe hayi into engingayisho at this point ngithanda indlela yokuthi umuthi weka sithule ngayo ishwaba singayindawo Asho ukuthi sekwasibona indaba kwaba ne-encounter yaso ndidlala phambi kwakho usayimela mina nganabi neshwaba mina phela ngibona usunolwazi olungaka ngawo vele lo uthi ngokushawo
Class ngikushawa imobo. Asiboneke sisi. Ngagcina ukushawa ku-grade 7 mina phindanga. Ngisho wena. Hayi sis, hayi alright. So wena busy. Udlala leyo ngoba ke DJ. Bye her. Uzambe dlalisa wonke umuntu. Angikuzwa sisi. Kazuthi. Ungacula ngathi uyashchama pho. Ungacula ngathi uyashchama pho. No. Pho sisi. Ngishela bathini? Khona lento abathi lazy eyes. Hawe, awubona sho akhatheleke nje wena. Lazy. Bedroom eyes them lazy eyes. Lazy eyes bam. Ayikho into ethi bedroom eyes ba amando ayikho. Lazy eyes kwangekho efana bedroom eyes wona okhona common. Awukho bedroom eyes Amanda. Akhona mehle bedroom ayinomanga bani. Lazy eyes, lazy. Ngiyabuya. Ubusanela kanokho namhlanje ubalo manje uzanele. Akekho. Ngimazi lo uthi. Wangixabanisa uzanele ngisamfuni la endlini yami. Uthi bedroom ngaba uziyosesha uyangiphikisa. nami bengazi kanjalo bani. Uhlezi kuthiwa nginawo phela. Ukuthi Uhlezi kuthiwa ngama-bedroom eyes phela. Sengingithanda. Amehla sejusanayo. eyes uyabona nje basuke lazy like Umchaza. akushiyo ukuthi bedroom kodwa. Thuthu la ufunde la. Sengehlise nala. Buka kanjani amehlo lawa nje ukuthi bedroom. Buka kanjani? Angithi yabo ukuthi asikhulumi ngalawa amehlo lawa. Sikhuluma ngamehla ngathi avalekile. Lawa avulekile ethe. Angithi uyayibona ukuthi ayifani. Abusho njalo ke wena. Bhala lazy eyes. Okay, ngiyabuya. Your rubber neck. Ngibulala nje ngama-bedroom eyes nama-lazy eyes. Akanawo nje yena uvele kuqhomoloze ethi. No. Ha. Inkinga phela there has to be action. There has to be action for them to appear. So nice. Ngibuke la sifanele kube umsakazo wangiqala. Usungafuni. Unophuma ngaphandle, kumele ngaphandle. Just ukuthi uyobona amantombazana. Hayi wena. Hello. Hayi leso sigala kuphi? Ngithi yabona ke yabo. Imithele. Yiwo ke lawo ke amanda. Yazi ulungile. Hayi. Dudlu mama. Hi. Uzingise lo ndiyabulisa. Hi. Toluthiwe ke phela. Who said that? Hayi sika angizubona noma ngubani. Wathi ngeke siyavakala sisi. Umpi live qala waphuma ngiyazi asithandise siyamshaya clean. Abela muthayo. Yazi ngithi uyasukuma bese sengijabule. Awuthiwe ke phela mama. Relax here. Ngicela phela mama. Kusho mina yini? Kusho mina bafa. Why? What?
Just up and down some lash. Up, down. Only. Okay, ngicela ukubona ukuthi awukwazi lempela yini. Ngicela ukubona. Samantombazane sonke lana. Oh, muted. Who's muted? Andisokwazi. Angikwazi nyanyana. Suke wena. Hey, ubuya ngobela. That's a video call day, mama. Let's lala until ilale. How? See, Phosane? It's mine. Phosane? To be like and I go to invisible app. Akathumeka uphuthu. Asikwazi asambe endithini mase siyabuya futhi. Akwazi kumele ayihambele yena. Manje sisiqamelo yesisese. Yabo mfethu lento kuphuza ikhephi mfethu. Phela bathi suphakeme manje. Ngizokuzwa kanjani? Ngeke. Faka amanzi lapho. Luzo Nkosi yami, ngingafakela namanzi mina mama. Kuyino wrong namhla. Yabo nje akanqeni vese weshaya iCoca-Cola. Yes. Excuse me. Uyayibona inkinga leyo ngoba sengathi umuntu uyachoma kanti hayi lutho. Akhona cabanga akhona amawings emngce. Sibahleka nawe ndiyajora kusho bazi ngiyajora mina. Wena ushela amantombazane wena. The only thing abangidedele manje kabiyama abangidedele manje awuyeni. Sini bafula uthi wait esud Amanda wathi phela ukhulume ngamateki yena ukhulume ngamateki mina mengihambe manje Amanda wayidayisa baba komane ngadayisa ngeke dayisa Amanda ngeke ayikho ngadayisa Amanda ngiyala
Yeka amadidayisa. Ngeke dayisa Amanda. Never. Kungadayisa mina. Unamanga. Qala uyeke kuqala. Uyakushada amantombazana. Kwayidayisa. Khayibana. Scam Amanda bana. Scam. Bafethu ngihambe manje mina. Yabe ngizonibingelele. And then Angeke mina sengizohamba mina mfethu yabo today's July phela kumele ake futhi kulate manje nanokuthi nje ngikhuluma nabantu lana kunabantu lana yabo masujola mfethu kumele usheshe ulale yabona nje mfethu cabange impahla manje uba cabange impahla zani zokwenzani impahla. ucabanga impahla Hayi, usho mina yini lo? Usho mina. awunazo impahla wena Angazi impahla ngishodela impahla mina. shutela impahla shutweni Futhi ngishodela. Enza donation ngoba ngibona ukuthi ngishodelwa. Yabo? so faka amashumi kule Bhala lapha 24 bhala lapha. bhali account number faka account number faka unangufumane 24 ngazi ngekhanda. bana leli gama elangarina nje msisi wami Fumani hayi wena igama lamaNdebele. wayi phela mongasi imzulu ungarini mfethu Bangayena umuntu vele phela. yama yena umuntu yena umuntu wena And it's fun. yeah Mina nade sesikoleni, ngade sesikoleni. Mina yini noma usho ubhuti. so wena uday so sweet Washo wena. Kusho kwakomanda yakho? kanti la esikoleni awudayisini wena Esikoleni mina. la ufunda khona kuthiwa udayisa uthiwa kobe udayisa wena la ukhona khona manje Banamanga angikho mina esikoleni ngihlala ekhaya banamanga. Kangidayisani mina? Losho lonto umtshela ngicela la manje uzongitshela lonto. Ngidayisani mina? oh uthe Comtech kanti Comtech is high school ayisho lapho Last year. ngithi yabo sesikoleni kanti hayi Ngidayisa yonke into vele. ngithi usho this year Cha ngivele ngabona ukuthi kusho umuntu waseComtech lonto. No. Ngangiyirisela. Mfethu bakhona umngane wami ukuthandana mfethu. Khona umngane wami ukuthandana lapho eComtech cela ngombona yesa. ikephi Comtech Comtech sethu isikole sakho nje. lesi sikole seblue Yes. uniform eblue yona inasikasuke lapha na mina Leso-ke. awu uandiswa la ubambe lokuthi uthi wawudayisa yonke into Usethini bo? uthe quote basothi ngangidayisa yonke into Ushaya isikhonkosini yonke into. Ngangiluma futhi izinkwa zabantu. Ngeke shade ngeke khehla ngeke. Kuthiwa angilumi izinkwa zabantu guys. Wena wazi ukuthi ngangidayisa uyakwazi nalokho. Simnandi izinkwa zabantu. fire mfethu unangu sathele ukephi Saturday. I don't know. I haven't made any plans. uthi aphe bese uza ngapha bazobuka ibhola kahle bese bahamba uzoza nobazali bakhe
Yeah. I don't think I'll ngizobe Inkinga ngesikwazi ukumsusa kubo ukuthi phela ngithi igcine umenzela ngalutho for ibirthday yakhe. yeah. Because ngeke ngibone ukwazama ukufuna ukuyikhuluma leyo ngayimayeza ngayibhekisa le ngayishaya le ngazi ukuthi angikhohliwe nje yonke into. Awethu ayazi yekela ngoba usukhohliwe. Yabo. Kanti ngikhumbula kahle hle. So angazi ukuthi sombona kanjani. So ngizokhuluma naye mina akaze angitshele kodwa ngizokhuluma naye. Ngizokhuluma naye. Kodwa singakhona mhlawumbe ukumsusa if ngizobe because like yeah, I'll make a plan. Amanje. Yeah, mbudala. Lala manje bani. Alright. Hayi bunamanga lo muntu. Ngiyadlala mina cause inkwazi abantu engangiyiluma. Ethuka abantu bakhuluma nama news. Ambulala wena. Bona uyilumelani inkwazi abantu. Hayi busayithanda ukulunywa. Zazilahla kumina. Kumele ngenze njani inkosi ilahla kumina ngilambile. Nami ngangiluma bani. Mina ngiphilela ukuluma zona ke. Phela ukazi ube lesikwa sakhe sithi wena ke vele wena. Phela kuyazwela ke lokho. Kuyazwela ke lokho ke. Hawu. Siyadlala wena uyalwa. Siyadlala mina ngiserious. Serious manje wena wethu. Ngithe sorry. Hayi lesi samanje samngedwa bani. Ngisho nje habe. Samanje. Habe. Angeza sithembe. Khona uthi akazeli like ama lazy eyes. Ebathathaphi? Ama lazy eyes kimi. Njengoba ngishilo ukuthi there has to be action for them to come around. Yeah, which action was there right now? Manje ngiyayizelela there's no action. Yabona uma ungafika angayichazi into ngithula ukuze ngithiphisa abantu. Yeah. Bakwenzeni? Yabo sengibathiphisa ngamanje no. Vele ngabona ukuthi iliyo nto leyo. Kanti udali manje idali kuphela lo melazi. Sazovelelwa nina. Ayina kusesiqalile savela. Kuphiyazi uyaya la. Hayi. Yabo nje washo kwenza ubani usho njalo? Ubani kodwa yena ubhuti loyo hayi. Mina mfethu ngangilumisa inkwazi abantu amanda. Impilo yami. Ngisilunyiso na ukuthi sengiyakwazi ukuthi uchoma ngaso ngesilungu. Ngisilumela Luma lapha ngepositive ufuna ukusilumisisa ngoba uyaphapha. Ngalumela umunye ngabona islide ngabona khona ukuthi nginesibindi. Ngisafundisa salezi lapho nganga grade 9. Ngalumela umjida wayebhaxana esikoleni. Ehamba namajida nje abhaxanayo futhi. Ayevuma lapho kodwa nginesibindi ngintsha. Ekhona esikoleni. Ha. Kodwa kunento oyithembile. Angazi nami isibindi ngisithatha mhlezi khona angithembele lutho mangashawa ngizoshawa nje futhi. Shawudlule. Ijaki. Angeke ngidlule mina angeke bani. Ebengafa kimi. Nkosiyami. Mina ngangizidliswa ukuthi ugirl wayengabhodi umlise bhodi. Obviously. And proud kodwa intombazana proud. Sis. Samanithi sis kuthola sesimnandile sasikho ngiyasikhuluma noma inini futhi mangasiwa saphikisa ivezi. Kwasakhisi. Sinkosakhisi. Phela kimi kusho olukhulu kimi.
Wah! Phela wayengiqukula. Phela wayengiqukula ngangiqala. Bakithi, ayikosami. Uyinkinga. Uyaphapha. Yazi ukuthi uyaphapha. Akazi uqalile uphapha noma la. Into emnandi ukuthi isiqa sabantu ngisiluma ngigcina kukisi kuphele yena usezwe uyaphaka. But ngamlumele ephake njalo. Ngamsiza. You know? Ungcono awungamphazamisi le, umphazamisa le. Yabo, ngangambangisi kakhulu. Ayefana. Ngaze kuthiwa ngiphakeme othi ngiyibeke manje le khiphi yami le. Intoni? Yayibeke sesibuka. Kodwa vele angikuboni mina vele. Awusavela I think. Ya, kaze ngiyasho nje ukuthi ngiphakeme uthi ngifake efrijini. Kunekhokhi phela lapha u2 liter. Bese wasana ukuthi usuphuza ikhephi ngoba sekumnyama sibona. Hawu. Cha sengisholo ukuthi nje awubothi wangiphakeme manje sengilokho ngikhuluma ngekhephi manje yabo. Kanti bangibonile yabona ngikathi usahambile sengiyingedwa. Ngihambe ngayolanda ikhokhi ngabeka ikhephi ngaphuza ikhokhi. Iyanhlayisa imali yabo wena. Khuluma Imali kwamambala manje eyazi. wona lamashumi phela la le mali emnyama engingenele. Imali yesondlo. Hayibo. Uyadla wena yona idleni. Awazi. Ngisho njalo kuphela. Ngiyehla next week mfethu. Konje akuthu mbona. Ya ngiyobona umfana wami, ngane yami. Uyobona ish. Yini kumina? Ngazi. Umshana. Ubona umzingeli. Awibabu. Ku-right kini guys, support. Sokusibo mamncane, sibo aunt omamkhulu, queen. Goma ke ya. Angithomba mfethu. No, like it's part of title yakho manje. Igama lakho selihamba naleyo title. So Yokuthi uthi umzali. mfethu Amanda kumele ngilale ifoni yami yashisa. Ambulala dog. Ya phela manje ngiqale ngikhulume nodala for sure ngilindile. Yazi makhuluma ngezamathandana vele ngizele ngicabanga magic. I understand. It's not like that. Ba, jalo kumele shaya lama video angikhuluma ngawo. La ukhuluma lapho ku iMessage. Oh, okay. Ngazi nini. Thumbo. 3, 4, 5 namhlanje, right? 5. Maybe. Kodwa bengicabanga ukuthi yakona ngihleli. Izinto ayazi nisokhuluma ku WhatsApp bethu. Ufuna ukukhuluma izinto ku social media. Ngaze Asikhuluma all right. noma ku iMessage. Yabo. Yeah. Noma mhlambe si FaceTime. Now, because ukhona. Yeah, that's also better. Yeah, FaceTime bethu. FaceTime is better, yeah, because it's also a form of like live. Did. Yeah. Yeah. All right. Valelisa kubantu bakho lapho sharp. All right, shapu. Bye. Bye. Wethu papa yini ngiyanithanda, let me love and leave you. Cela uvele ukugcina ngizongene eklasini ngoba siswama dlala bafethu nilale kahle ngisahamba.